Kunabantu ke emhlabeni abayizithunywa zikaMdali kodwa bona bangazi ukuthi bona bathunywa uNkulunkulu. Kunomuntu onezinto zonke onakho konke, othola ukuthi lo muntu yena akazi ukuthi uthunywa uNkulunkulu. Sabengela phezulu ngombono obukele emakhaya kweSimanzonze lesela khona indaba zamaskandi ehamba phambili ifika ngesikhathi futhi. Ihlongo uphathezwe namhlanje zokuthi uKhuzani uxwayisa ngokubaluleka kokusiza omunye umuntu. Kanti ifeze eminyama ithi ungizwe mfamchuni yaliphila iqiniso. Itatheli yesolezwe iyaxolisa ngokusabalalisa indaba ezingelona iqiniso kuFacebook. Kanti ungizwe mfamchunu ugadla uyaphindelela kuZanele Fofound. Sekuhlala kuza indaba zamaskandi sengxila. Ifeze eminyama isiphumelo bala yasho ngempela ukuthi ungizwe mfamchunu uyena umuntu esambonile ngokuthi uphila iqiniso. Emva kokuthi abantu abaningi ke kodwa bemgxeka ungizwe mfamchunu enkundleni zokuxhumana bethi uyiphice futhi uyixuku. Besho yonke lento le ongayicabanga embi. Kodwa ke ifeze eminyama isiphumelo bala yaphuma eceleni yasho ngempela ukuthi ungizwe futhi ihlale naye isikhathi eside. Yabona ngempela ukuthi lo muntu lo uyaphila iqiniso. Ithi lento le imvule liphithi ngemva kokuthi ebongwe uKhoze FM ephinde ebonge noTshatha ukuthi basakaza kamnandi. Uthi lento yonke lento lemkhombisa ngokusobala ukuthi ungizwe mfamchunu umuntu ophila iqiniso. Yasho ngempela ukuthi ungizwe mfamchunu akalokho eshona le uma ubheda uyaqonda ngempela kutshena ukuthi uyabheda. Kodwa abalandeli bamaskandi ke baphuma eceleni ke nale nkulumo ifeze eminyama njengoba besho ngempela ukuthi useyincele ibane yakhe ungizwe mfamchunu njengoba esencoma ungizwe mfamchunu kanje. Bantu bona bamazi ungizwe umuntu oyixoki futhi oyiphicepice. Basho yonke lento leyo. Ngabe umbuke lapha emakhaya ngabe wena uhambisana nawo umbono wayifeze eminyama njengoba isho ngempela ukuthi ungizwe mfamchunu uyaliphila iqiniso noma nawe uhambisana nabanye abalandeli njengoba besho ukuthi ungizwe akayena umuntu okhuluma iqiniso. Akehlala nezansi ke sizwe umbono wakho. Ezinye indaba uKhuzani uqwashisa abantu ngokubaluleka kokusiza omunye umuntu. Emva kokuthi uKhuzani yahlukanisa unyaka ingoma yakhe yashiyo uza kwabo ngamavoti abalisela ku-600,000. Usephumelo balake watshena abantu ukuthi kubalekile ukusiza omunye umuntu. Wamlalele-ke la. Kanti futhi ngisekuye uKhuzani sekuvele indaba ezimbi-ke nezishaqisa abantu zokuthi uKhuzani njengoba evotele kangaka enze imali engaphezulu ka-1.4 million eye okhuzini. Kodwa sekuvele indaba zokuthi uKhuzani ngeke ethole ngisho isete eliyindibilishi le ezoyakhuzani. Abantu abaningi bakhalile-ke uKhuzi lasho ngempela ukuthi abantu abazothola imali abantu abavote kakhulu abangabalandeli. Unumber 1 uzothola u-60,000, omunye u-40, omunye u-20,000. Kodwa umuntu onqamula unyaka bathi ngeke athole imali kodwa uzothola ukuthi ingoma yakhe kade idlala okhuzini and futhi ingoma yakhe ipromotiwe. Abantu abaningi-ke engabala khona o-DSD nabanye abacula amaskandi engabala khona bafana Mgqumeni. Lezi ndaba bathe ngempela veza ngokuthi bayaweya amabhinqa uma ukuthi bengarobha umuntu kanje njengoba uKhuzani esespenda imali eziningi kangaka ehamba ekhankasa ememe imoto ukuthi ihambe ikhankasa amadolobha namadolobha becela ukuthi abantu bevotele ijele. Bantu eyenze uKhuzi uqola nje abantu. Mbukele emakhaya ngabe ukuthini uPaul wakho ngabe ngempela uKhuzi luqola abantu noma lento eyenze uKhuzi uyibona ufanele njengoba Cela ukusho kanje emhlabeni izibusiso zitholakala ngendlela eziningi. Ngento wena ongayenza ungayinaki kanti awazi ukuthi sewuzothola izibusiso ngaleyo nto. Njengoba siphila sibaningi singaka emhlabeni sonke siyathandaza. Sicela impilo engcono. Abasuku belale bengadleli namhlanje bayaguqa bethi inkosi usuku lanamhlanje noma usuku lakusasa kalungafani nalo namhlanje. Njengoba ngilale ngadleli namhlanje kusasa ngicela inkosi ukulala ngidlile. Kunabantu ke emhlabeni abayizithunywa zikaMdali kodwa bona bangazi ukuthi bona bathunywa uNkulunkulu. Kunomuntu onezinto zonke onakho konke, othola ukuthi lo muntu yena akazi ukuthi uthunywa uNkulunkulu. Ngokungazi ukuthi uthunywa uMdali ukuthi abe nalezi zinto uNkulunkulu umbusisele iziphi izathu. Kugcine futhi ukuhamba kwesikhathi kushabalale. Babethi ke ekhaya sisakhula amagawu utshwala. Ngesikhathi utshwala busakhanya. Khona lokho kwakhiwa kwaphuma nemithombo okuthiwa ihala. Kwakhiwa lokho kuyophuzwa nje uthola ukuthi bese kuthiwa ayibuyanda utshwala amaphala zela.
ngizama ukusho ukuthi umuntu onezinto zonke uma ngabe enosizo kwabanye abantu abangabi nalutho, izinto zakhe ziyanda. Zandiswa yini na? Ngesikhathi wena uNkulunkulu ekubusisa ngakho konke onakho, bese wena udlulisela usizo kwabanye abantu, abantu bayabonga bathi inkosi ikubusise. Ngesikhathi bethi inkosi ikubusise, izinto nazo ziphindaphindeka kaningi. Uyacabanga ukuthi imizi yonke semakhaya, bona bonke abantu abantulayo, uyazi ukuthi labo bantu bayathandaza, bathandaza ubusuku nemini ukuthi besizakale. Ngesikhathi wena uzomsiza, yena uthi yaphenduleka imithandazo yami. Ungayibuza yini ukuthi njengoba ethi yaphenduleka imithandazo yami, iphendulwa ubani? Iphendulwa umdali. Uyiphendula ngobani? Uyiphendula ngawe, wena ombusisi. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzokuyeka ngakubusisi kanjani? uNkulunkulu ekwazi ukuphendula imithandazo yabantu ngawe. Engifuna ukusho ukuthi kubona bonke abantu, njengoba ngikhona nami ngiyathandaza mihla namalanga ukuthi inkosi ungisize, ungiphumelelise inkosi, uchithe izitha zami bonke inkosi abayizitha zami, ubenze bengabi nawo amandla okunqoba usuku nosuku. Ngeke itafula phambi kwabo, bebone impumelelo yami phambi kwabo, bagcine ukuze bezobona amandla akho. Ngoba angimele isitha sakho siqhele, ngoba ufuna sibone amandla akho enyuka phambi kwaso. Uthola ukuthi asinashansi ukuthi sizovimba kanjani. Kanti futhi ezinye indaba engudwetshwayo zokuthi itatheli yasalezwe esimgajubomvu ubaba uCharles Sikhuza usexolisile ngokusabalalisa amanga enkundleni zokuxhumana emva kokuthi kusabalalise amahebizo ukuthi uKhuzani beyivotela emkhankasweni wengoma unqamula unyaka njengoba uKhuzani ahamba phambili. Naye-ke ubaba uCharles Sikhuza ubese ephumile obalo wabhala kuFacebook lapha egroupini yamaskandi ukuthi ngempela usengenile waphenya ibhesi wangena wathi shiqo wabuya nazo lezi ndaba ukuthi ngempela ziyiqiniso. Lezi ndaba abantu abaningi azibaphathanga kahle, leze kuze yaholela ukuthi izifike kuKhuzani. uKhuzani ube esebhalela ubaba uCharles Sikhuza embuza ngempela ukuthi uyithatha aphi zona lezi ndaba ngoba yena akazazi futhi azange efonele uKhuza. Ubaba uCharles Sikhuza ube sebhala kuKhuzani ukuthi cha uyaxolisa ubedlalela yena kuFacebook. Kodwa abantu abaningi bese besho ukuthi lento le yenze ubaba uCharles Sikhuzayo ithande ungehli kahle njengoba usemdala la emsebenzini obutatheli, kodwa usenesikhathi sokuthi adlale nezindaba ezicaya kanjani. Njengoba ubona-ke la i-screenshot ethunyelwe uKhuzani ey'nkundleni zokuxhumana ekhombisa ngokusobala ukuthi ubaba uCharles Sikhuza ubesho ngempela ukuthi ubedlala ngale post le ebeyipostile, washo ngempela ukuthi uzoyisusa uma ukuthi uKhuzani akaphathekile kahle ngale post. Mbukule emakhaya, ngabe wena kusekhona nokuthembela ey'tatheleni zamaphepha uma ukuthi basakwazi ukuthi bedlale ngamapunga bedlale kanje? Kanti ezinye indaba ezokuthi uNgizwe Mfamchunu uyagadla uZanele Mfangeni njengoba emsolwa ngempela ukuthi usephuphila. Akumuzwa uNgizwe Mfamchunu ukuthi ugadla kanjani. Kanti kwesimanje zonke indaba ipheli futhi sizohlangana futhi ngokuzayo. Thini nesithando. Siyabonga. Ubuyicula le nto awuziyo umphuphi. Wayibona la umphuphi uyazazi ngesikhathi usekhona kwanza nawe uyayibona umphuphi uzobhekisela nje. Awuqashwa ndawo. Awubizwa ndawo. La uyobizwa khona ehlotsheni siganwayo futhi salukazi ekade salotsholwa kusekhona abazali baze bashona ozonandisa. Nakho ucela ngobuhlongo ukuhloza uphuthi. Yona impilo ephilayo leyo. Abakho ayikho theni inkomo manje. Ohamba ushulela umgube inkulunkulu icheke lidala lemfene ekade yazona ukuthi isekhona nje noma ikhona lo ubala kodwa ikhona. Uphucuze uyayisala kodwa uyasala. Injalo. Khohlwa. Lawa ikona nje. Ukubona ukuthi ngisho hamba nje edolobheni ngisho hamba kuphi shawo moya hamba ufanele ngoba hlala bakudala uNkulunkulu ababake balala umculo ngalezi ayikhathi use umuntu awubakithi wangithi wacela manje sazawa